Sila eBet Center namhlanje, ujabula ujule Ukhozi FM, ingqalabutho asisalindawo. Makhona nje into enhle nebonakala ukuthi ngempela iyingqophamlando, siphakathi, asilenzi iphutha. Namhlanje uyazi, uyazibuza, uyaziphendula ukuthi hayibo, base Bet Center. Yebo, ngiyathanda ukuloye ngiyiphinda le ndaba ukuthi 23 January ngo2018 wabe seyashiya emhlabeni uHugh Masekela. Kwathi 23 January ngo2019 washiya emhlabeni uOliver Mtukudzi. Kwathi 23 January 2021 washiya emhlabeni ngempela uJonas Gwangwa. Kodwa namhlanje siyasikhumbule kakhulu la uHugh Masekela. Siyazi ukuthi iqhawe lethu, izingoma zakhe ezimnandi, umhlaba hloso. There's a train that comes from Mozambique, Angola, Zimbabwe, Malawi, Botswana, Namibia, Lesotho, Swaziland, and the whole hinterland of South Africa. This train carries on it the young man and old man who are conscripted to come and work on contract in the gold mines of Johannesburg and its surrounding metropolis. Deep, deep down in the belly of the earth are they trying digging and drilling for the mighty evasive stone. For when they dish that mission, the mesh must put into their iron plate an iron shovel. And when they hear that, choo, choo, train screaming. Stimela, sihamba, sibele, tangakubayi. Sangilahla kwabuqa, bathi sizoba malahle. Estimela, sihamba ngamalahle, sibele, tangakubayi. Sangilahla kwabuqa, bathi sizoba malahle. Estimela, sihamba ngamalahle, sibele, tangakubayi. Sangilahla kwabuqa, bathi sizoba malahle. Kubaba uHugh Masekela, a musician who has uye wadlala i-role enkulu eMzantsi Africa, even naphesheya during the times of exile, yes, and history yakhe is very beautiful in an extent that iye ya guqula ubomi bama musicians amaningi in even around the world in terms of i-message ayidlulisayo ngomculo, because umculo wakhe was not only or inspirayo, but it was also talking, ubukhuluma noMzantsi Africa in terms of i-apartheid. Because uHugh Masekela umuntu esakhula simlalela, umuntu esa ijazz esaqala ukuzwa ngaye. Mina ngaqala ukuzwa ngaye ijazz, and yena umuntu otravel kakhulu umhlaba wonke, enze music wakhe. So for me ukupresenta i tribute yakhe, kungijabulisa kakhulu. Sohlala sithanda, sohlala sithanda. Bekukhona uKeke, kukhona la i21 Jinji Street, beshaya izingoma zakhe ingcwenga, simkhumbula siwuKhozi FM. Zonke ke inhlelo zoKhozi namhlanje sicosha kuleli qhawe leli. Thanayi thanayi uthi asatyebanga umntaka baba, hayi inkabi itshonile, besishaya zonke lezi. Ngiswa yimisindo enhliziyweni yami, inginike ithemba kuzoluka. Ngiswa yimisindo enhliziyweni yami, inginike ithemba kuzoluka. Hey! Ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka. Amaphupho, amaphupho, ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka. Amaphupho, amaphupho. Faces, man and forever, broken pieces, brought together again. Shining faces, man and forever, broken pieces, brought together again. What's up? Ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka. Amaphupho, amaphupho, ayafezeka, ayafezeka, ayafezeka. Amaphupho, amaphupho, ayafezeka, yeah, ayafezeka, oh. Yeah, amaphupho, amaphupho. I hear the sound of many waters, spirit raging fire.